Lulani izandla kule ngane. Sondela. Sondela ubani igama lakho? Bani? Nandi. Nandi sondela ke Mnandi. Ima yaka lesisu ngasasithinti. Yaka mina. Lulani izandla zenu. Lesibeletho salengane. Ngiyangena ngamandla kaMoya Engcwele. Ngikhipha lento ephila lesibelethweni. Nansoke. Nansoke yaphuma lento abambekene esibelethweni. Bhekani izandla zenu zinomlilo nonke. Kunento ephuma ke esibelethweni sikaNandi. Nansoke iyasha lento. Nansoke yaphenduka futhi. Nansoke yarola futhi. Nansoke yarola. Esibelethweni. Bheka nansoke yaphuma lento. Iyogadla umuntu wayifaka. Nansoke futhi yaphuma right now. Nansoke yaphuma lesibelethweni Nandi. Nansoke futhi iyasha right now. Yaphuma futhi egameni likaJesu. Ibandla lithi amen. Wamba nobani? Oza kimi. Yini angakhona ukuyenza umntwana? Akakwazi ukwenzani? Uqala ungakwazi ukuya toilet kusukela ngoNovember. From November akaye toilet. November, December, January, February, March, April, May. So uhlanganisa 7 months akaye toilet. Wazama ukuya nasamisa kubathandazi wangasizakala. Samisa ibhedlela omnikeza treatment beloke ezama ukusebenzisa yona nakhona kodwa isibeletho sakhe sinani ayekancane ingaye kahle isibeletho sakhe beloke ethi kubuhlungu nje sinye nala eqolo bethe toilet vela afika akhalula amanzi noma kuphuma igazi kuphela kuphuma amanzi noma igazi kuphela abuye ekhala uzawuqala ukuye toilet thandazelo yini namhla uzoqala ukuye toilet. This young girl was brought to Shalom Christian Fellowship Ministries in the Durban branch in search of a solution. She explains that she has not been able to go to the toilet for a very long time. It has been months. This caused her to walk very difficultly because of the pains she was feeling in her womb. She says that her womb feels very heavy. She visited the doctor hoping that she would get help. But instead, the medication the doctor gave her caused bloody water to come out whenever she went to the toilet. The apostle prayed for her and gave her anointing water to drink. He also anointed her with the anointing water. After this, she could walk properly. The pains in her womb left her instantly. She received strength. Continue watching the show as we take you through the healing process of this young lady. She's still too young to die. She will never die. Uzawuphila ngegama likaJesu. Come back. Onke amapheni ayashabalala. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Thatha indawo yakho Jesu. Ngoba uluncedo lwethu. Thatha indawo yakho. Thatha indawo yakho Jesu ngoba uluncedo lwethu thatha indawo yakho Jesu thatha indawo yakho Sincane lesandla shaya isandla kakhulu lishayile uNkulunkulu shaya isandla thatha indawo yakho ngoba uluncedo lwethu
Awubatshele ukuthi kwenzekani. Ngizokuhambeka kangconywana. Bamba isandla esinye. Sondeza imic. Hayi ngizwa kungconywana impela. Mama sondela kimi. Nanifika la benihamba kanjani uNandi? Benihamba kanjani noyi2 nanifika la? Sifike ngemoto. Nifike ngemoto bekahamba kanjani umntwana? Behamba kancane nje ngahamba. Khomba mina noma mtshela ahambe ngandlela bekahamba ngayo. Behamba kancane nje Ayibambelela kuphi? Khomba abantu ukuthi bekabamba kuphi? behamba kanje sinyeni. All right. Why ubambelele sinyeni bo? Why ubambe sinye? Siyasinda. Siyasinda. Kwamanje ke Sitetelekile. stetelekile. Stetelekile. Jesus. Akakudeserve ukufa umntwana omncane. Awuthi amen.